Ngiyayikhetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni enhle uNyazezulu. Lo okhulumayo umfana kaMagwaza khona lapha ekhaya eNkandla. Amen. Bantwana basezulu ngifisa ungabe mude ngoba ngifisa ukwethula nje lezi zihambele zethu ezosiphathela lo msebenzi manje. Zishaya masinyane ebuye nganene. Kodwa ke okwami kakhulukazi zingakangenisa zongena sikandavule. Ngifisa ukudlulisa kakhulu egameni labantwana ukubonga. Ngicabanga ukuthi noma ubani lapha akujwayelekile ukuthi sibe nabazali abangaka enkonzweni zenabathu. Uma singebonge singabatwana ngabe kushuthi siyanyaza. Ngicabanga ukuthi injabulo yethu nezibongo zethu zincane kakhulu kunomsebenzi esiwenzelwa abazali bethu ongaka namhlanje. Esifisa ukuthi mhlambe size singabaphoxi, size singaboni futhi. Mhlambe ngingangabonge kahle ngiqede. Ngizocela ukubika ukuthi ngicela kuzokusukuma insizwa nje zibe zine. Sinosihlalo abasuka indawo ngendawo kuma-region ahlukene. Ngizocela ameleleke bazoyichaza. Kunobaba bami abasuka eningizimu la abazali bethu akade betshakadula khona. Uyaziwa nje umkhokheli mabiyela leningizimu kumanje bamaka. Olithola lelo thuba. Sibe nobaba wethu osuke eMlalazi. Uzobe seyangena yena emva kwami. Mase ngena ubaba osuke eningizimu abe unumber 2 emva kwakhe. Mase kungena ubaba uZindela osihlalo ngale ku-region. Mase kungena ubaba uMshumayeli uNzuza okuyena o-advisor wethu njengenabathu. Amen. Mhlambe bantwana basezulwini ngizawucela kubatwana esikanye nabo esizingane nabo ngiyajabula ngoba amashesha ngena amaningi lapho. Sike saba senkonzweni yaseMlalazi la besinobaba khona umkhwanazi osihlalo kaNational. Wakhuluma ngesinqumo esithathwa umntwana noma esithathwa umuntu ukuthi asiqali esemdala kodwa siqale semncane. Mhlambe silalelile iziyalo zibe eziningi bafowethu. Engingafisa ukuthi kuze lento yethu ihlale nje ukuze labazali bethu sihlale sibabona bebahle kanje phambi kwethu. Kuzosidinga ukuthi inhlonipho siyikhande manje bafowethu. Inhlonipho engifisa siyikhande bantwana bakithi kakhulukazi nini nisebancane. Nisenethuba eliningi lokuthi nizakhele izibusiso zokucaba indlela yenempumelelo. Ninethuba eliningi futhi zokuthi nivale iminyango yenu yempumelelo kulesigaba nekusona nebancane kanje. Iqala phela into iqala ekhaya bafowethu. Ukuze abazali bethu basivumele ngothando basigibeze size la kule visit. Kufanele sibe nenhlonipho. Kusuka komncane kuze kuyofika komdala. Angeke umangale ukuthi mhlambe mina ngila nami ngumntwana kodwa nginabatwana. Kodwa namanje uma sengikhona uma ngishefuna ukufakelwa nje ukotini kwinaliti uthi hambani nobiza uphilo noma ngabe ukuphi abayeke bekhona abazukulu bebadala ngizomfakela inaliti nje ngoba usabamba ukuthi umuntu ozomenzela kahle lento futhi ayisheshisa ngamphenduli umntwana wakhe. Ngifisa sibe naleyo nhlonipho bafowethu esiyiqala phansi. So iqala kanjani na? Ngiyacela abantwana abancane kakhulu kunathi. Uma niphuma manje la niye emakhaya khona inkosazana eke yasipha amazwi sisemlalazi yathi umawula ungumntwana wenabathu sukuze panel shop. Wathi imoto ingena lapha ya mhlawumbe ngenawo amathoshi. Mhlawumbe icheke kakhulu bayishaya ngesando bayishaya noma ingani. Kodwa iphuma lapha emanyulo ungaboni umuntu otishawa ngesando lemoto. Mhlawumbe bekungaba kuhle uma abantwana bakhona lapha namhlanje nomzali omshiye emumvo wakhe umntwana ayisolo ukuthi ngathi ngabe umntwana uyayizwa lento. Ngifisa abafowethu abazosukuma emva kwami bangelelelele kakhulu kulokho ukuthi into ezotshalwa namhlanje kulaba batwana ayiyophila ekhaya kuqala. Noma ngabe bakuphi kungafiki la bethi khona kodwa nkosikazi ngangenzeni ngalomntwana. Kwesinye isikhathi athi umzali ayi ngoke ngibone kulomntwana wami ukuthi kuyoma kanjani. Lelo gama lithi ngoke ngibone kusho umzali kuwe kuphelile ngawo. Uve uphila. Kodwa mana abazali abaseceleni abazothi kuwe kodwa ngeke kube yami leyangane kaMasibanibani.
ukukandisela izibusiso ngicela ningisize kanje bafethu abancane kunento esingayinaki thina singabantwana siphiliswa izibusiso zabazali yebo siyayazi inkolo ikhona futhi ushembu nathi ngomthandazo zingane Jehova yasilalela kodwa akakulaleli ma abazali bengathokozile ngawe bekuzala akube ukuthi masisuka lathi nesikhona singabantwana kusuka manje siye emakhaya uma umzali ememeza noma ngabe uthe hey sibangisane ngokuya kena siyoza ukuthi ufunani uyithathele kuqala leso sibusiso ngoba uzosuka umzali akuthumi athi diyamathi phansi ugijima maye uyothawu ngiyabonga mntanami uthi ubaba ongizalayo ngelinye ilanga abantu abamane ngisiza nize ningavumi kushona ilanga engekho umuntu othe ngiyabonga kuwe ngiyacela abantwana uma nisuka la niselekelele siphambi kwenu mhlawumbe singabaphathi benabathu akungabe ukuthi lo msebenzi usixabanisa nabazali wonke umuntu osuka la uma nenze njalo bafethu abancane kakwazi nini bancane enikusasa la lenkolo uma umzali ememeza noma ngabe umemeza kuphi noma ngabiza ngegama lakho ugijime kuqala uyothatha kuqala isibusiso sizohamba nawe indlela ende ngoba uyobaneshwa ukhumbulisa umdala kunezifo ezikhona uzomemeza kanye umzali usekhulile kanti sekukhuphuka into yakhe uzibe ngoba awufuni ukuthi kuthunywe wena kuphela ama-hour amathathu ubone sengena omakhelwane kanti usethula umzali ukuba ubokuza ukuthi uyamemeza wasosondela masinyane bezothi nginika amanzi noma nginika isifutho sami mase yaphila ngawe kuyophila enhlizweni yakho uzugugu ukuthi imina ngabe nesandla ekufeni kamzali wami asiphumela lapho futhi soqoqa izibusiso ngithi asilobe inhliziyo zethu siqhuma amaplaka enhlizweni zabazali bethu ngake ngazi ukuthi kuzongelekelela abazali bethu bakhuluma kakhulu ukuthi singayingeni indaba zabazali singayingeni indaba zabantu abadala kuke kufike ngincome ngithi hey shembe ngiyabonga ngiyafisa ngathi ngabe uNkulunkulu ngathi mangipha unkosikazi angiphe efana noma ungizalayo ngoba ngithi mina ngizalwa inqothofu zake zafika ikhathi ezake zathi mayifika sahlala phansi naye uma engizala singabantwana sazilutho aye mama uyabona manje kunjani makunje ake sithathe lesi sigaba wathula wasiyeka wasesibiza wasethi bathi abamhlalani phansi wathi niyabona ke mase kunje akukho kwedlula uyihlo hey ukhandela mina ikusasa lami ukhanda indlu yakhe ngoba uma umzali noma ngabe ubaba lezi busiso sidinga zombili esikababa esikamama uma umntwana kufuna ulahle nesisodwa noma ngabe ubona nakudingiwe basho njalo abazali ngizosheshisa uthi bathi bami noma ngabe nibonani ini yani akukazi kube kubi phakathi kwami nobabweni futhi akundinge nini thandani babweni njengoba nisithanda ngathatha isinqumo ngaleso sikhathi ukuthi ngeke ngiphinde noma engasathandi ngomthanda ngoba kusho yena uma kufika insuku zokuhamba emhlabeni kababa sengihlele emazwini ukuthi ubaba angithi bengibonga ngesolo ungavala umpopho wami ngase ngizwe izwi likamama ngase ngihlala kulo mhlawumbe kungibeke kwangiphilisa kwangidlulisa kwezinto eziningi eThekwini ukulalela ubaba ukulalela umama amazwi akhe okugcina bafowethu umama sengiqeda isikole sengihamba uthi mntanami usuyithemba lami lokugcina sisekabeni bafowethu la siyikhungweni zemfundo ephakeme singabalibala abazali bethu siyithemba labo kodwa sibahloniphe manje sila kofesti bafowethu bakwazi nini bancane engikhuluma nani nikubange ukuthunywa abazali kuyisibusiso esikukhulisa sikuvulele iminyango yempumelelo indlela yakho yonke uma kufika isikhathi sokuthi ubaba uyahamba emhlabeni sengiyazi ukuthi nje mina ungangithinti ngobaba ungangithinti ngomama babe khona obaba abavangeli ngosuku lokutshalwa kababa babe khona baba bashumayeli sekufika isikhathi la emva kwenyanga ezintathu simbuyisa sekuvele kuyonakala kimi ngihambe sikhona abantu okuthiwa uGumede ngapha ungasho isithi silako uGumede uzophila kanjani bathi nje asizukuya kwamasipala so reporter lento masipala kawukhokhi shothi asidile nawe mfana wami phamisa izandla zombili ngathi noma imalini kwafanele ukuthi ngikhokhe 30,000 ukhanda lelo kwantana ngathi mina ngazi ngibe nephathi nakancane futhi abazali bami ngiphile kwenze njani ngase ngizifuna ngathi kodwa Nkosi yami
nize nisize bantwana bakithi. Ningayilaleli into ekhulunywa abantu abadala noma ngabe waphi. Akungaphilikini ukuthi emhlabeni khona umuntu ongaba nomuthi ukubulala umntwana ongenasisona. Akuphilekini ukuthi ukhona ushembe. Amen. Uma kufika leso sikhathi sengiyazifuna ngithi yindaba ngase ngikhumbula ukuthi nginenhlanhla kabi mina yokuzalwa kuze kwafika lesikhathi. Ngabe le ndoda engizala inenkinga? Ngase ngihlehla ngayo kumshumayeli ethempelini ngangiphethe 5 rand. Ngathi mshumayeli ngicela umshumayeli wasezulwini aye egumbini manje ubiza ushembe kwakuyisabatha. Ushembe angiyele kubaba yombuzo ukuthi ufunani kimi. Angifuni ukuhlupheka mina. Ungishiye ngahlupheki. Faku 5 rand ethempelini umshumayeli ukhuzwayo ongiphethe eThekwini ngayisho lento. Ngalobo busuku wafika ubaba esendlini ewukhonkolo yonke ngaphezulu nasemaceleni naphansi namathaza amhlophe uhleli esitulweni. Ukhuluma kwakhe kunzima umzimba ukhathele. Uthi mntanami ngicela ungisize ungiyele kuma wakho. Umtshela ukuthi angisenayo imali kodwa ngisafuna ukuhlala la. Emva kwenyanga ezintathu. Ngiyanxusa kubazali bethu besimame. Abakulwela ukuxhuma inhliziyo zethu kubazali bethu bawo baba. Mhlambe intethelelo nabakoti abancane namakhosazana nasazothola umendo. Akuqikelele ukuthi abayiqhathi ingane zabo nabo nobaba bazo. Uma bekhuluma besho bethi uyihlo yikho konke mntanami. Mayifika ekhuluma lokho khuluma ukuthi ngisiza ungiyele kuma wakho angisenayo imali yokuba ngiphumela ngisathanda ukuhlala la emva kwenyanga ezintathu. Ingithusa lento ngivuka ngiphinda ngebafika ubuthongo. Kuthi ngo6 ngifonela uma ngoba ngangiseThekwini. Mana lephupho lifika kanje. Angiqondi ukushumela le ndaba. Ngiqonde lento ukuthi abakoti abancane abayakhe imizi abaganele kuyo. Ababe inqothove ezala mina. Esathi mase sifuna ukusola thina yathi cha bo. Uye. Uma ngifonela uma uthi mama manje bambe lapho kade kufika unula uthi kade kufika ubaba wakho. Esendlini ngakhonkolo ngaphansi nangaphezulu naphansi namathaza amhlophe egqoke nje ubuchaza. Hawu mawuthi uthi akasafuna ukuhlala la. Nginikele ngo5 rand. Ngoba ngiyumntwana. Ithemba lami likushembe. Mase sizokwenza njani lento iyazisho. Umuntu wala ekhaya akafihlwa ngebhokisi. Ubaba inhlabathi ayizange imthole. Senza ngendlela esiyalele ngayo. Kwakuyimi ngenza lo msebenzi ngimqala ngiyenza yonke ngifaka amathazi ngifaka ama blocks sayesamfa ukhonkolo ngaphezulu ayikawula ngengodi babe khona bakumfakela undaba. Yibona babe mphethe bembeka naphansi. Ngathumela umnikelo ngaso leso sikhathi athi manje ngicela ukuthumela le mali angazi noma ubhuti oyibeke emsamo. Ngizohamba ngiyebuhleni ngoba nginayo indlela engayenza ngumntwana. Angikwazi ukuya emndenini angikwazi ukuya kubani ngithi ubaba uthi njengoba engiqondile mina ngithemba ushembe futhi ngimthumela ukuthi akangibizele na wafika ngalo lelo sabathi ngimthume ngalo ushembe. Isabekiwe imali lapha ekhaya kwaze kufika ngathi ukhonkolo njengezitambuko lezi zorandi zimbili sesivulekile lesi siyakhala lesiya usekhulekile baba ngala angayisi imali ebuhleni kwazoqonda nesikhumbuzo. Isasemsamo ngoba sengivuma ukuthi ngicela ukuthumela lembuzi eba umnikelo nje u500 ebuhleni. Mhlawumbe khona ongayiqondi noma uyemuva noma uyaphambili kodwa usiloku usiseshe uzonje mina ngisukapi konje wemasi ngaqalaphi makunje mawuba bengasekho. Ngizongena ngamupha umnyango mangibuya lapha. Ngoba akekho ivulela umnyango ngale hayi bafana bakithi. Siyakweleta ningikweleta mali sikweleta 250,000. Kodwa sicela ungakufakeli kanye siyifaka kabili ngoba uwena wethu sikweleta imali engaka. Uthe ubaba udumaleleni kangaka umntanami ngoba ngizomnika imali. Ile yantambo exhunywe umzali wesifazane wahlanganisa mina nobaba ngase ngimemukela kakhulu kunasiqaleni. Ngangenakho kumzonda kodwa ngangukuthi la engathi sekuhlungu kakhulu ma kunganjani. Wathi hey nasekuphileni uyihlo. So lindizwi lakhe nje. Ayibaphethe ngathi bese ngathola lezo ingqothufu. Ezizokwakhela thina ikusasa lethu singabatwana. Ngicela ungabe emningi. Batwana phumani lani laphekile. Phumani nizazi ukuthi ninabazali. Niyabadinga nephila impilweni yonke. Bayanidinga bephila banidinga befile. Asithanda abazali bethu Nkosi usinikizwile.